Sengathi ke ngavama umusa kuvama impilo. Siyabonga ithuba esilitholayo lokukhuluma nawe. uNkulunkulu akubusise wherever you are. Ngaba kupastor oningi. Ngikwenza kwethu sibonge kubona bonke abantu abalandela ichannel. Nonke ngokuhlukahlukana kwenu ngokwe-contribution yenu ehlukahlukene nenza kwi-channel. uNkulunkulu kanihambele nani ngasonke isikhathi. Sikhuluma la ngamaphupho amabili amathathu. Ngaza kwethu kodwa ke kuyikhona i-channel pastor weningi uma uyichecka on YouTube ikhona uzama ukucinga lapha ke ama video akhona esiwafakayo la suke sikhuluma khona ngamaphupho. uNkulunkulu akanilonde nisenza njalo. Asingene la sikhuluma ngamaphupho la noma ngephupho elithinta nje ibhodwe lesintu, ibhodwe lesizulu, ibhodwe lemilenze emithathu. Uma uphupha la ibhodwe lemilenze emithathu lelo phawu olesikhathi esiningi luhle kakhulu noluvamela ukubika ukuthi ke mhlawumbe umuntu onamathuluzi noma onamandla adingekayo kanetho futhi linawo ukuze ukwazi ukufeza mhlawumbe inhlelo suke unazo noma ke ukufeza ifiso zakho. Singaphinde sisho futhi ukuthi uma uphupha la mhlawumbe ubona ibhodwe lemilenze emithathu lolu phawu oluhle olungabuye lubike futhi isimo senhlanhla, lungabika isimo sencebo noma ke isimo senhlala kahle, isimo sokunethezeka nokubumbana nje komndeni uma kungukuthi kade lilihle lisesimeni mhlawumbe samukelekile futhi lihlanzekile. Kodwa ke futhi uma uphupha la ubona ibhodwe lemilenze emithathu ephukile noma ke liphukelwe ilemilenze, lolu phawu osuke selibika la ukungahambi kahle mhlawumbe kobudlelwane bamalungu omndeni, lungabika isihlava esokungezwani esidala uqhekeko emndenini noma ukwehlukana phakathi nje kwamalungu omndeni. Kanti asikuveze futhi ukuthi uma uphupha la ubona ibhodwe lemilenze emithathu lingcolile futhi liqwalile noma ke lirusile, lolu phawu olubi suke lubika la ukuthi kunamagqubo ongenzeka khona noma kunenzondo ekhona kodwa endala kakhulu ebambe nje umndeni esukela emuva kokhokho noma esukela emuva kubantu asebendela kwelamathongo esedinga mhlawumbe ukuthi nisukumele niyilungise. Yabona uma uphupha futhi la ubona ibhodwe leli laso ibhodwe lemilenze emithathu uma lubona ibhodwe lemilenze emithathu lingcolile futhi mhlawumbe liqwalile kepha kungukuthi uyaligeza, kusho ukuthi la uphawu losuke lubika ke isidingo sokuthi ke wena noma mhlawumbe umndeni wakho kumele usukume uzame ukuthola mhlawumbe izindlela ezokubuyisana noma ukulungisa amaphutha enziwa yiwona esikhathini esendlule noma okungamaphutha enziwa noma ke adalwa amalungu omndeni asendela ke kwelamathongo. Okungenzeka mhlawumbe esizukulwaneni senu esendlule kukhona abantu abashona benamaphutha athile ekufanele bese ke wena noma ke nina njengomndeni nawalungisa lawo maphutha lawo ke futhi azolunga. Yabona noma ke lezo zimo lezo sizolunga kukwazi ukuthi mhlawumbe kuqhubeke kube naloko kuzwana kube naloko kubuyisana impilo iqhubeke phambili. Yabona keba futhi uma uphupha la siphetha ngakho ukuthi uma uphupha mhlawumbe usubona ke la ibhodwe lemilenze emithathu seliphukela abayizicucu, lolu phawu olubike nolonqwayisa ke ngokuthi ke umndeni ohlakazekile mhlawumbe umndeni ongasahambelani futhi kuwumndeni okungasele ukuthi ungalungisa umonakalo obhekene nawo njengamanje, ukuthi izinto si upside down ngendlela ke exakile nganza kwethu njengamanje. Sukumani ke ngizama ukubheka nithole ke ixazululo kuzona zonke izinkinga ngoba ke into ebalekile imndeni kufanele izwane nganza kwethu, imndeni kufanele ibuyisane, imndeni ufuna ihlalisane ngenxa ukuthi ke ukungazani kwemndeni kulabo abakholelwa entweni zesintu kuyaliqosha ithongo ngaphakathi kwekhaya ngenxa ukuthi ke nina ningabantu abangazwani, niyakhombana, niyanukana njalo njalo. So siyabonga kakhulu nganza kwethu. Okunye singaphetha ngako la ukuthi ke imikhiqizo amakhosi amakhulu siyamazi kungumunye wabala bendabuko unamakhambi lawa akhiphile la pure charm, amanye amakhamba abhizi ngawo njengamanje umazibutha ngamakhambi asiza kakhulu ekuvuleni isimo senhlanhla ekuthini umuntu abe ahlanzeke, izinto zakhe zihambe kahle mhlawumbe nasemalini. Landela ke i-advert ke khona la just to get to know more about le mkhiqizo nanokuthi ungayithola kanjani. uNkulunkulu enibusise. Uma kusemakhulu sephinde wabuya namagezo enhlanhla ashaya emhlolweni
Uma ufuna ukuba nenhlanhla, uthandeke, uqame wedwa, uphinde uhlale unemali, zitholele uMazibuthe, igama elingashayi eceleni. Ungaphinde usitholele iPure Charm, yona-ke iyokusiza ukususa isinyama, isuse isichitho, isuse namathunzi bese ikwenza ibe nogazi. Shintsha impilo yakho njengamanje ngamagezo enhlanhla. Shayela-ke u-079 267 0928 noma uthi nozazizo@rockmail.com ufake i-order lakho njengamanje. Makhosi amakhulu.